Ngiyabingelela abathandekayo abantwana bakaNkulunkulu abasendaweni zonke nomhlaba wonke. Ngokukhethekile ngibingelele abazalwane base-FM eMaranhill, i-leadership yonke yakhona ngokuyigaba zonke, ibandla lonke abadala nabancane, bingelela kwelihle igama likaJesu. Simbonga uNkulunkulu ekseni osihlanganisayo kuba sibe nenkonzo yasekuseni hlanganyele ezwini likaNkulunkulu okuyilona elisizayo eyimeni esibhekana nazo empilweni sesikhathini ezibhlungu la abantwana bakaNkulunkulu abanye bese ibhedlela abanye beshiwe abathandiweyo babo. Singathanda nje ukudlulisa amazwi enduduzo ukuthi sibhlungu kanye nabo. Siyamethemba ke uNkulunkulu esikholwa uyena okuyena oduduzayo nophilisayo ngeqiniso. Sizoke sivaleke amehlo sikhuleke. Baba wethu onamandla wonke nongiyise wenkosi uJesu oKristu, nasekuseni Nkosi yami useyithemba lethu, windawo yethu eqinile yokubambelela, windawo yethu esibalekela kuyona ngeyikhathi ezifana nalezi. Sinikela baba lenkonzo ezandleni zakho kuba kusazokhulunywa ngezwi lakho liyozwakala kahle wena mawukhona phakathi kwalo, kuba abantwana bakho bezwe lokho thani baba kuzwe ngomfelo uKristu uJesu inkosi, amen. Izwi ke likaNkulunkulu esizolifunda namhlanje silithola encwadini kaMateyu isahluko se-14, kodwa ivesi esoqala kulona yivesi lika-13. Leli vesi lifundeka kanje: wathi uJesu esekuzwile lokho wamuka lapho ngomkhumbi waya endaweni eyihlane eyedwa, kepha izixuku zathi sezizwile zamlandela ngezinyawo ziphuma emzini. Waphuma wabona izixuku esikhulu, waba nesihe kuzo, waphulukisa abagulayo babo. Selishonile abafundi bakhe beza kuye bathi, le ndawo iyihlane, isikhathi sesihambile, mukisa izixuku kuba ziye emzaneni zizithengele ukudla. Kepha uJesu wathi kubo, akuswelekile kuba bamuke, bapheni nina ukudla. Bathi kuya, asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Sorry. Wayesethi, ziletheni lapha kimi. Wayeseyala izixuku kuba zihlale phansi etshanini. Wazithatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wabanika abafundi izinkwa. Abafundi bapha isixuku, badla bonke, basutha, babutha imvuthuluka eseleyo eziqebethweni eziyishumi
nambili ezigcwele. Yilawa mazwi ke ekseni uNkulunkulu awabeka enhlizweni yami kuba sikhulume ngawo. Ivesi esiqala kulona lithi uJesu wathi sezwile lokho wabe eseyamuka waya ngaphesheya. Uma ngabe liqala ngokuthi sezwile lokho lihlangana namavesi angenhla la abafundi bakhe babemlethele umbiko la ekade ebathume khona kuthi bahambe kanjani baze badlula baya endabeni kaJohane ukuba naye ungomunye onqunywe ikhanda enqunyelwa ivangeli njengoba nilwazi udaba lekhanda likaJohane, kodwa bona bathatha isidumbu sakhe base beyosifihla noma basingcwaba ngokujwayelekile. Lithi ke bafike bamtshena uJesu kwivesi engenhla lokho okwenzekile. Yingakho ke siqala la ithi esezwe lokho wayeseyala ukuba abawelele ngaphesheya ngenhloso yokuba kebe bodwa yena kanye nabafundi bakhe, ngoba kwakunezinto uJesu ayikhuluma nabo eceleni isixuku singekho nala wayebabhekelela babasebenzile isixuku futhi siningi asipheli. Ake bawelele ngaphesheya ngakolunye uhlangothi endaweni eyihlane. Makuthiwa eyihlane kusho ukuthi ayinayo imizi, ayinazo izakhamuzi ezingaphuma zize kubona, ngoba babefuna isikhathi sokuba bodwa. Kodwa okumangazayo ngabantu bomile belangazelele into entsha uJesu akafika nayo engafani nebebekade beyithola njalo kubaFarisi nakubathelisi sebefuna into entsha ekhuluma ngombuso waphakade nokuphila. uJesu ayefike ebaphe kona abagulayo. Lithi ngesikhathi bona bengena emkhumbini bewelela ngaphesheya, abantu sebezwile babalandela ngezinyawo begijimela bathi mabefika nabo babe befika. Lithi ke leli vesi uJesu esephuma wabona isixuku esikhulu abekade azi ukuba usishiyile basendaweni eyihlane. Uma ngabe esibona lithi leli vesi esilifunde namhlanje uJesu wasidabukela isixuku waqala ungena phakathi kwaso ekhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Ungakhohlwa mlaleli ukuthi ukhuluma ngombuso kaNkulunkulu nje phakathi kwalabantu abazile, abanye babo bayagula, ngoba sithola lalithi wabakhulumisa ngombuso ongeke uphele, kodwa futhi ephilisa nabanye abagulayo babo kuba bahambe bengagula. Libongwe igama likaJesu. Uma bekuthiwa nginika isihloko sale nkulumo namhlanje bengizothi ukumhlalela uJesu awuhambi ungayitholanga into oyifunayo. Yini ngitsho kanjalo? Abanye bafike begula kodwa bathola ukuphila
kwasemzimbeni baphinde bathola ulwazi lokuphila okuphakade esiyakona nathi ngelinye ilanga. Lithi-ke iBhayibhili leli silifunda namhlanje, ilanga ngesikhathi uJesu ebhizi ekhuluma lezi zindaba ephilisa abantu abagulayo, nelanga lalikade lingamlindile laliqhubeka lihamba kwazi kwafike la abafundi bakhe bebona khona ba ilanga liyashona, ayikho indawo labantu okokuqala bangalaliswa kuyona. Eyesibili, malishona nje kufanele bathole ukudla, abanako ukudla. Basondela kuJesu bathi, Jesu bamukise manje abantu ngoba la liyashona okokuqala. Okwesibili, ayikho into eyisitolo. Isimangaliso bangcwele sikaJesu uthi uJesu banikeni nina ukudla. Bayamangala ukuthi bayokuthathaphi bayokuthengaphi, besacabanga kwa ukuthi nje yona le ndaba esikhuluma ngayo amavangeli womane ayayikhuluma. Lithi ngesikhathi bebheka ukuthi yini abanayo bathola nje, uJohane yena uthi bathola ilantshi nje yomfana enezinkwa ezu-5 ezincane esikhaftinini sakhe, kwathathwa loko omncane bakuyisa kuJesu. Lithi iBhayibhili la abantu abesilisa babekade bewu-5,000, abesilisa bodwa bengabaliwe, abesifazane nengane. uJesu lithi iBhayibhili wathatha isinkwa lezo nofitshi, wayesebheka kubaba uSomandla, kwaguquka into engekho yaba ukudla okwadla abantu amadoda awu-5,000 bengabaliwe. Abesifazane nabo babedlile, kodwa kwaphinde kwasala ukudla okuyinqwaba. Yini ke ngithi ke kuba bekuthiwa nginika isihloko bengizothi ukumhlalela awubuyi ungenalutho, alibonge igama lenkosi. Labantu laba bafike begula kodwa uJesu basindisile. Bengizothi mina ekuseni, impilo bantwana bakaNkulunkulu yomuntu okholwayo inezinto ebhekana nazo. Lezo zinto ebhekana nazo ngelinye ilanga ayenqena ukukubuza imibuzo noma ngabe umfundisi, ikubuza ukuthi lento yakho yokukholwa isahlakaniphile, iyakusebenzela, iyakusiza na ngoba isuke ifuna ukuba ikushiftele eceleni. Ngengako lithi iBhayibhili masifunda incwadi yamshumayeli lithi mawumoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Alikhulumi ngendawo yokuhlala kodwa likhuluma ngendawo yokumlinda uJesu, ukwakha phezu kwesekelo esiwuyena, isekelo esingazanyazanyiswa, isekelo esimphakade, isekelo esishintsha sibe isidingo saleyo yinto oyidingayo. Alibonge igama lenkosi. Lento engikhuluma ngayo ekuseni ngithi bazalwane, ekukholweni akuzona zonke insuku ezinhle empilweni, kodwa masike samhlalela kujika izinto noma kade waziwa ukuba uyisahluleka uzohluleka nala, kodwa mawuke wamhlalela izinto ebekade ikwehlula izolo besakuhlula namhlanje. Wenze ngani? Usuke wamhlalela, wamlinda, wamlalela ngesineke. Abamhlalelayo khona izinto abagoduka nazo. Ufika kuyena ugoda ungasafani nakuqala. Kanjalo nomuntu oyihlalele nje kodwa yikho eyokholwa bengaqinisekisa ukuthi ikhona. Alibonge igama lenkosi. Ekukholweni uke uma ngabe ufike ekukholweni kunemizi ongayingeni, abantu bakubona uyingena ngoba mawuke wamlalela awubesafana nakuqala. Kunabantu namhlanje
abanquma ukuthi ngeke bangene emzini ethile, ngeke bebakhulumise abantu abathile. Kodwa mabe ukathi ungangilalela ekuseni uba hey, ukhona olungisa umphefumulo, ukhona olungisa ingqondo ephambene. Loyo igama likaJesu, uyena lo engimemezela ekuseni, okuthola unenqwaba yabantu ongabakhulumisi, kodwa mawuke wahlala phansi wamlalela. Angikhulumi la ngesonto, ngikhuluma ngoJesu yena yedwa engahlanganiswe nalutho. Inkosi yaphakade, alibonge igama lenkosi, eyathi ngaphambi kokuthi iwushiye lo mhlaba yasikhulekela. Abantu bohlobo olukhulekeliwe, wathi bagcine ezweni ungabasusi, bagcine kulona noma linje, kodwa bagcine sakhulekelwa. Alibonge igama lenkosi. Yingakho mangabe umuntu efike kulona akabe safana. Bengingathi kuwena esibambe nawe uhlangana nezinto ezithi yeke ungayeki. Hlalela uJesu, ungamhlalela umfundisi, hlalela uJesu, ngoba umfundisi naye umuntu njengawe. Kodwa ukuhlalela uJesu uguqula izimo zakho. Abanye bafika befungele kwathiwa abayuba into yalutho, futhi nawe mawubheka uyabona empilweni ba izinto zakho aziyi ngendlela obuyiplane ngayo, kodwa ukumhlalela uyoshintsha izinto zeminyaka ezayifungele kwathiwa wena ngeke kube yilutho. Bekubone uphumelela uya phambili. Yini wenze ngani usuke wamhlalela? Abamhlalelayo abahlali bagoduke bengaphethe lutho. Isixuku safika sinye sigula, isixuku safika sinye singazilutho ngombuso waphakade, kodwa bagoduka sebenokudla bedlile esiswini. Bengizothi uNkulunkulu engikhuluma ngaye uyisidingo esiphuthumayo nesiphoqayo. Kokholwayo angabusasuka, angayeki ukholwa, abambelele kuye, amehlo akhe awabhekise kuye. Bese ngimema naloyo othi eyami indaba ayikho, ngithe ekuseni ikhona. La ukhona, mawungathi nje uyinika isikhathi, ungikhohlwe mina uyinika isikhathi sokuthi lesi sixuku sagijima sigula. Abanye bagijima benamandla, kodwa abanye bagijima begula. Lithi bagoduka besindile bebekade begula. Bephethwe indlala, bagoduka indlala iphelile. Iqedwe yini? Iqedwe ukuhlala phansi umlalele uJesu. Maske samlalela, ushintsha izinto ebekade ngeke zenzeke bese ziyenzeka. Ekuseni bengimema umuntu, mhlawumbe-ke waba sesimene engangikusona sokuthi into yokukholwa iyefana nokungakholwa, ukuba ngimncengele kuJesu ukuthi ayifane. Ufika womunye umuntu, akujike ube womunye umuntu, afike uhluphe emphakathini, kwaziwa bama uke wadlula wena ihambile washingi. Kodwa mayike walalela ukuthi nangu uJesu okufisela izinto ezinhle nokuphathele indaba ezimnandi. Bakwethukile abantu ngakini, bakwahlulela ufunwe umuntu, kodwa nangu okufunayo ufuna banjalo. Mawuke nje wayinika ithuba lokumbheka sothandaza ekuseni, lithi lishona ube womunye umuntu. Mawudlula kubantu kungalahleki lutho, yingoba ulalele oshintsha impilo. Amajele ayafakwa, abantu baphume bedlulele, kodwa mawufike kuJesu, alibonge igama lenkosi, mawuye wafika kuye awufani nomuntu owehlula ijele, ngoba ufike kuyena ufike uqakile,
kodwa ungasaxakile. Bengingakumema nawe usayibuka lenkonzo uthi nangu uJesu omuhle. Abantu sebekwahlulelile, bakulahlile. Ulahlwe nawe umndeni wakho. Kodwa khona ongakudeli. Dumhlabelele yena kasoza asidela owasifela eCalvary. Singakathandazi ngiyakumema umuntu kaNkulunkulu kuba jikisa amehlo akho uwabhekise kuJesu indoda yaseCalvary. Thola ungenakudla kodwa ulala uthokoza. Thola ungaphilile kodwa ulale sewujabula. Wenze njani kufike owaseCalvary? Sesiyathandaza. Sesiyathandaza. Singakathandazi. Khuluma nabantu ababili la. Khuluma nomuntu owazi uJesu kodwa izimo ziyamdudula zithi akamyeke. Ngithi ungamyeke. Hlala kuyena uze uthole into oyidingayo. Awuyitholanga namhlanje. Sewuthandaze abanye ngenxa yokuswela ulwazi. Ubathola begijima ngemuva kwabafundisi abathile. Kodwa bengizothi hlala kuJesu. Uyena onamandla. Uyena osizayo. Uyena oguqula izimo zakho. Hlala kuJesu, ungambalekeli. Ungasuki, ungabinandaba nabantu abazinto zabo ziyatsheja ngoba uzazi itsheja nje zakhuwe phezukwane. Ezinye izinto zabantu ziyatsheja kodwa zakhelwe phezu kokungcola. Yima umbheke umqalisi nomphelelisi kuze uthi mhla uxoxa nomxoxela izulwane uthi ungafika la indlela uyixoxe iqondile ingakudlisi amahloni. Ungayijombi moyixoxa ngoba wayamba kahle, wayamba nendoda yeqiniso, indoda enokuphila okuphakade uJesu igama layo. Ungasuki. Sesiyathandaza. Ngimema nawe okude nangu uJesu. Uwusizo uyakudinga la nje wena ukhona. Uvala amehlo uthi nangu mina Jesu, yena wethembekile. Uvala amehlo uthi nangu mina Jesu, nginezinto esekuthiwa ngeke saphela. Kodwa mawuke wabheka yena bekubona abantu uthi nami ngangiphethwe into ethile. Odokotela base benqumele insuku kodwa ngeza umyalezo wokuthi masihlala kuye silibala kuye yena yosinika izinto esizidingayo. Ilawa amazwi ekseni. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anilondoloze. uNkulunkulu aniphumelelise kuyona yonke iminyango evaliwe. uNkulunkulu ayivule ngoba wethembekile. Siyabonga.